Ukungena eqenjini leMamelodi Sundowns akuwona umsebenzi olula, kodwa uKutlwano Letlhaku osemncane uncunywa ngumqeqeshi wakhe uManqobaMngqithi. Lo mdlalo oneminyaka engu-18 ubudala uphume ebhentshini wazokhanyisa igama lakhe eLucas Moribe Stadium ngomgqibelo odlule. Ushaya igoli lakhe lokuqala kuma-Brazilians ngesikhathi benqoba ngo-5-0 iCarlingBlackLabel knockouts la-16 behlula iGoldenArrows. uLetlhaku ujoyina iSundowns esuka kwi-School of Excellence inyakenye, kanti ubuhlabani bakhe buyadlondlobala ngaphansi kokuqondiswa yilo mqeqeshi oneminyaka engu-53 ubudala. Lo mgadli onethalente ukhombisa ukukhululeka edlula unozinto we-Arrows u-Edward Mawova evalele nethi negoli. Kumele ngisho ukuthi uyisihlabani sakusasa futhi ngikholwa ukuthi unokuningi angakunikeza. Akazange enze engicabanga ukuthi angakwazi ukukwenza ekushayeni amagoli emidlalweni esemthethweni njengoba ekade eshaya amagoli amahle kakhulu ngaphambi kwesizini, kusho uMngqithi mayelana nokukhula kukaKutlwano. Ngesho emidlalweni esemthethweni akabanga nesibindi sokuthatha lamathuba ngoba unonyawo lwangakosokunxele olukhaliphile futhi sisalindele lukhulu kuyena. Ungumdlalo omuhle kakhulu uma ebhekene nokusika ebhokisini. Kusekuningi okunye ngikulindele kuye. Kuyangijabulisa ukubona ozakwabo bebona sengathi ukumkhulisa kancane kuzombeka kwelinye izinga ngoba uzobe baluleke kakhulu eqenjini ukuya phambili. uMngqithi naye ukhuthazekile ngokubuyela efomini komgadlo namavu Peter Shalulile. Igoli lomdlalo waseNamibia livuse imigubho engalawuleki kozakwabo abajabula ukumbona ebuyele ekushayina amagoli ngemuva kokuzabalazela iClub kanye neqembu lezwe. Sikubeke kwacaca ukuthi sinesibopho sokweseka uShalulile. Senze konke singakwenza kwesinye isikhathi simdlalise noma ekhathele, kodwa sifuna abe nemizuzu ebholeni ukuze aphule isiqalekiso ashaye amagoli kwengeza uMngqithi. Ngize ngalibungaza igoli lakhe. Kumqoka kakhulu ukuthi uPeter abe sefomini ephezulu ngoba sizobadinga bonke abagadli ukuya phambili. Ukweseka ekade ekuthola eqenjini kube kuhle kakhulu. Nginabafana abaningi abalungile, abantu abanengqondo kakhulu, abanozwelo futhi abebezwelana noPeter ngesikhathi esinzima lapho ayengatholi khona amagoli.